Bokhokho nomkhulu sakala sendoda lesikhokho bathi nematha ningixolele ngane zakwethu semoyeni namhlanje lana sisebenzela khona eKing Shaka International Airport. Ngane zakwethu namhlanje sikhuluma ngenye futhi into ebalekile. Sikhuluma ngokuhlaba. Uhlabe uthi uhlabela ukuthi umsebenzi awutholi, uthi uhlabela ukuthi umedle utholi, uthi uhlabela ukuthi imali awubi nayo. Ngane zakwethu awukwazi ukuhlabela ucela. I don't care ukuthi bani uthini, you can go argue with your traditional healer. Uma ufuna umsebenzi usuke usosizini, you are in need of imali. So you cannot do the opposite when you go and slaughter a goat and say to your ancestors, please give me umsebenzi. Bazokubuza ukuthi owani ngoba wena unemali nakho uyasihlabela siyadla kumnandi. So it's very very important ngane zakwethu ukuthi before you take a decision yokuthi uyahlaba, research, go do research. Ask around, ask your traditional healer, ask abantu abadala. Ucela umsebenzi akuhlatshwa. You cannot slaughter a goat or a cow looking or asking for a job. Uyaphahla ngane zakwethu, ubonisa ukuthi awunalutho. Uyacela abantu abadala, uyaphahla, awuhlabi ngisho inkukhu. Uyakhuluma nje nabo, uyacela. Awugayi ngisho utshwala, uthatha inkomishi, thatha imaki ilokhuzana, imaki lena ufaka amanzi, ufake ilokhuzana impuphu bewavu, kuba amanzi njena nelokhuzana, uthi na umdoko enginenzela wona, ubeke emsamo ushisa impepho, noma lokushisela impepho abeke emsamo akushisela impepho, athi asinalutho sizocela. Umntwana akasebenzi, umntwana osefundile waze waqeda, noma umntwana isikole simhlulile, noma umntwana kunje, noma umshana uma umuntu omdala umalume ushisela impepho, ushisela ilokhuzana umlanjwana, kunje sizocela ngalokhu okuncane, asinalutho esandleni, siyacela, sithi umntwana simcelela umsebenzi. You cannot slaughter, because as soon as uchitha igazi, it says you do have money. Ngiyabona abantu athi umuntu ngiyekhaya ngiyobonga umsebenzi, ngiyenza itiye nyana afika ahlabele eshandisi, ahlabe inkomo. You can't. Ancestors, they will misinterpret your meaning, and then they will do otherwise. They will relax because bathi yini unemali. Yingakho ngisho ukuthi umsebenzi awubongwa. You announce ukuthi sengiyasebenza manje, ngicela ke ninginike inhlanhla kuye phambili. Just do what ilunch and that's it. So this is a short video. I just received a call namhlanje, omunye ubhodi athi hey Shandu, bengithi ngizokumema ube khona, zange uthole efonini la ekhaya bathe ngcono bangihlebele njena imbuzi embili bangicelele umsebenzi. No, you can't uthi ungacela umsebenzi ngembuzi. For what? Guys, idlozi doesn't operate like that. No, you can't. You can't ask for something that you have. If you can afford, if abaginde can afford ukuthi bakuthengele imbuzi ezi2, that money embuzi ezi2 could have bought you something, could have helped you to start a new business, if that's the matter. You can't. Salwa sendoda ugogo bathini bathi umavula kuvala emzini amadoda, uanti usha 0357995703 0355775703. Hey, igebengu zithatha imali zenu ngane zakwethu egameni lesalwa sendoda, baqapheleni khona seboshiwe. Thokozani.